Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Izinja zilume zabulala usana olungaziwa, iyalungiswa inkinga yezimpesheni. Kanti ke owezempilo uphikisana nokuvinjwa kwabokufika ezibhedlela. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma nenabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Usadidekile namanje umphakathi wasegama lakhe kuWard 27 ogwini oluseningizimu nesifundazwe ovuke izinja zidephuna usana lwaze lwashona egcekeni lomuzi wakwaSikhosana. Umndeni wakwaSikhosana uthi usashaqekile ngesenzo sezinja ezidephune usana abangamazi nonina walo. Lusezithebeni zamaphoyisa udaba lwengane etholakale idliwa izinja emzini wakwaSikhosana. Ilungu lalomndeni lithi soze layikhohlwa into eliyibonile. Namhlanje bengingabo 7:30 yenzeka lento because besingale eminyango kuBhekilagadi. Masibheka izinja lezi ezilapha yakho sinezinja ezikhona. Masibheka bengizitshoza uNodoli mina okokuqala because kubonakala ilunyawo nje bengingabonakala lo munye umzimba. Mase sithi siyabhekisisa ingane le. Izinja zitholile umakhelwane noma yesho ukuthi uyibone ngabo 5 ezitshela ukuthi fresh meat izinja ngazi ke ukuthi ziyithathephi. Besithukile nje angifuni ungasho besithukile kakhulu because ukubona ingane ilele kanje hayi ngasho ukuthi kufana nokuthi phela umuntu lo ayasuka umbone lapha eliphansi and kuyathusa ke kakhulu. uSikhosana uthi kusale kancane ukuthi lezi zinja zidle ziyiqede lengane. Ukhaya bosongekho le ndawo engaphezulu bese kukhona ithambo leli libonakalisa ukuthi bekukhona ukhaya nomzimba. I think le ndawo le kuphela unyawo lelo lingezansi nesiso amanye amaphathi awasekho. Ngiyacabanga ukuthi adle izinja ngoba umuntu obeyilahlile for sure benemotive yokuthi izinja zizosheshe ziyiqede ingane ngoba uyazi vele ukuthi izinja lezi ezilazi yaluma. Kanti ikhansela la kule ndawo lithi umoya walo uphansi emuva kokuzwa ngalolu daba. Kunomntwana otholiwe la phakathi kwekhaya laSikhosana ehodulwa izinja okuyinto ke ebuhlungu nenyanto esigazi kakhulu. Sithe kuyasizela sizoziqinisekisela lokho. Siyakuthola impela zakhe noma sihambile umntwana kodwa ziyabonakala insalela la kusekhona amathambo akhona wakho umntwana. Siyayetshenwa ukuthi hayi bathole umntwana la thathwe izinja noma edliwa izinja. Okuyinto ke esiphoxa lesidumaza kakhulu esizweni sethu especially thina bantu abamnyama. Sidumele kakhulu ngesehle sehlile. Ucele uqhube wagxeka abantu abalahla izingane. Siyanyandisa futhi siyaku encourage ukuthi abantu abakhulelwe noma abantwana bebancane kwenzeke bekhulelwe bengabafuna abantwana benze isehlo ngoba siya-assume ukuthi mhlawumbe umuntu engamfuni umntwana wakhe lo ngoba asikholelwe khona ingane ngabeqhamuka nesithubeni ukuthi umuntu oyikhiphile ingane lo ezama uyifihla la ifihle khona izinto zayivundulula ukuthi uma kwenzeka into njengaloyo akhona ama-social worker uma umntwana omdingi khona la kunikela khona abantwana khona ama-social worker abhekene nezehle njengalozo. So sinyandile kakhulu nje igazi liphansi kakhulu ngesehle sehlile futhi sithi sehle njengalesi singaphinde senzeke kulesizwe sakithi sakwaXaba noma emafundleni. Khona manjalo okhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uKolonel Robert Netshunda uthi amaphoyisa asegama lakhe aphenya ngezimo ezibangele ekufeni kwengane. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1KZN TV ngibika ngisegama lakhe. Ungqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu Natal uMbali Shinga uthi usasa uqhuba uhlelo lokuqinisekisa imininingwane yabo bonke abathola izibonelelo zikahulumeni ngenhloso yokulwisana nenkohlakalo. Ushinga usho kanje kulandela izikhalazo ezivela kulabo abathi abazitholanga izibonelelo zabo. Inhlangano yezibonelelo zikahulumeni sasicaciseke ngabanzi ngokudale ukuthi ke amanye ama-account amiswe kwesikhashana bengazitholi izibonelelo. Lokho kuza ngemuva kokuthi ke abanye abahola izibonelelo zikahulumeni bengasitholanga izimali zabo. Kunxuswa ukuba ukuthi ke abanikazi baye emahhovisi beyochaza ngezinye izimali abazitholayo. Ushinga uthi lena ke indlela kahulumeni yokulisana nenkohlakalo.
Kunesililo esikhulu ngoba uyazi ukuthi uhulumeni uhlala beka inhlelo zokulwa nenkohlakalo. So kunabantu abaningi ama-accounts wabo okuhola aflegiwe njengokuthi bayahola kodwa kunezinye futhi imali eyingenayo abangayideclaranga. Kwesinye isikhathi ke lokho kusuke ukuthi umuntu uyahola i-grant kahulumeni kodwa futhi uyasebenza noma unespouse esimsupportayo. So wonke ke lawo ma-accounts amisiwe avalwa ukuthi uSASSA grant ungangeni kuze kuba umuntu uza kaSASSA uzozipresenta noma approve ukuthi no leyo mali engenayo kanjani ahamba ayochaza. So kunaleyo process ke eqhubekayo abaningi bayasizakala. Inamba enkulu kakhulu and into ehlela abantu bekhuluma ngayo leyo ukuthi imali yahulumeni eningi iya lapho la kungafanele iye khona. So sizama ukuthi njengoba wazi isiqubulo saSASSA sithi we pay the correct grant to the right person at the right time. Sifuna ukholela abantu aba-right abadinga ngempela. Isekela kaNgqongqoshe walomnyango uthi ke sizibe eziningi izigameko zobugebengu ezenziwa ngezipesheni zakwaSASSA. Lolu hlelo oluqaliwe lufuna ukuqeda nya ngalenkohlakalo. You know that there has been hacking and there has been a lot of people that were getting SASSA grants and which they are not entitled to. So we have been given the assurance that while SASSA does their annual audit to check that everyone who gets a pension is entitled to it, that they will not create any hardship. Ushinga ubese nxusa labo babena lezo skinga ukuthi ke beyemahhovisi akwaSASSA bezochaza izimo zabo futhi ke bayobeke sebekhokhelwa izipesheni zabo ngaphandle ke kwesihibe. Abantu abeze ema-office akaSASSA, they don't have to panic. Beze ema-office akaSASSA bezoyipresent uthi hayi ngikhona ngiyaphila. Ngiphila kanje. Uyababuyisela uSASSA ngaphandle kokuthandabuza. Esidabeni ze1 KZN TV nginguSamukeliso Nqolunga ngiseRichards Bay. Umnyango wezempilo kulesifundazwe usuzwakalise ungahambisane nomkhankaso weMarch and March wokuvimbela ke abokufika abangenazo izimvume ukuthi bathole usizo ezibhedlela zikahulumeni. Estatementeni ke sabezindaba esishicelelwe namuhla lomnyango uveza ukuthi ukuvimbela abokufika ezibhedlela kukwephula umthetho. Kulesi statement umnyango uthi yebo kukwephula umthetho kungena kuleli ngendlela engekho emthethweni futhi ungenawo amaphepha afanele. Kodwa uthi awuhambisani nokuthi kuvinjwa abantu ekutheni bathole usizo lwezempilo ezibhedlela zikahulumeni ngoba lokho kukwephula umthetho sisekelo. Bephawula abe-March and March bathi awukho umthetho abawuphulayo. Siyavuma siyi-March and March ukuthi ukuquota isection eyenziwa yabhalwa kuyathiwa section 27 ikhona vele. Ikhona asiphumile kuyona sabantu basihlala base-South Africa. Asihlaleke kuyona kodwa esifuna ukuqinisekisa ukuthi usection 32 ufike uthi umuntu ongenalo ilungelo lokuba la ngaphakathi kumele ukuthi ahambe noma uma ehleli akahlaliswe ukuthi kunesinqumo sika Director General weHome Affairs noma we-Immigration othe ima kancane sisalungisa amaphepha akho. Abantu esikhuluma ngabo labantu abangenawo ngisho inhloso yokuba nephepha lokuba la abala ngoba vele bazosebenzisa lezi ndawo zethu zokufunda noma zokusebenza noma zempilo kodwa siqonde kulo wezempilo. Umqadi uthi abahlehli bazoqhubeka nomkhankaso wabo. Mangicabanga izolo emva kobe esekhiphe statement sakhe uMarch and March usumbhalela kunama demands esiwacelayo yena kunezimpendulo enjengalezi ezinye bengiyibala kuwena sezini khona ese-officeini lakhe asikakayithola impendulo. Ukuqhubeka kwethu for as long as endaweni zezempilo abantu bokufika befika nama appointment card yazo zonke inyanga bezolanda amaphilisi. For as long as abantu bokufika befika la bengekho in an emergency situation ngoba thina sibona odokotela kulungile uma besangeniswa ngaphakathi baphume bese beyoyihlalela njengaphandle siyi-March and March zolokhu simile. Umnyango uthi uzosebenzisana namaphoyisa ukunqanda ukuvinjwa kwabantu
esibhedlela sikahulumeni. As much as the department expresses concern over the undue burden placed on the system by undocumented migrants, we strongly reject unlawful actions that prevent any sick individual from receiving medical assistance. No member of the public or structure has the legal or moral authority to block others from accessing healthcare. These illegal actions are not only unconstitutional, but they also pose a serious risk to public health care. We are calling on law enforcement agencies to take firm action against those who interfere with access to health care and unlawfully obstruct our institutions. We also call upon all residents to remain law-abiding and to express their concerns using the appropriate channels provided under our legal and democratic system. Kutebogo Sibisi, wezindaba se-1 KZN TV, ku-Channel 261, ngiseThekwini. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sivele sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi-ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolo sangazo namhlanje. Izinja zilume zabulala usana olungaziwa, iyalungiswa inkinga yezimpesheni. Kanti-ke owezempilo uphikisana nokuvinjwa kwabokufika ezibhedlela. Umongameli weSAMU uNelson Makgotho uthi baqoke ukuhoxisa isiteleka ebesithinta abasebenzi bakamasipala uMhlathuza ngoba-ke bebesaqhuba izingxoxo bezama-ke ukuhlangabezana nezimfuno zabo. uMakgotho uthi imbangela yezinkinga ezibhekene nabasebenzi komasipala ukushoda kwabaphathi abanamava ngomsebenzi abawenzayo. Inyunyana abasebenzi bomasipala iSAMU ithi ikhathazekile indlela omasipala kuleli abaphethe ngayo abasebenzi. Lokhu kuza ngemuva kwembhikisho abasebenzi lapho-ke bezwalisa ukungenami kwabo ngendlela abaphethwe ngayo umasipala kuphinde ungahlangabezwana-ke nezidingo zabo. Le nyunyana ethi abasebenzi abakhokhelwa ngendlela imiholo yabo baphinde bentulele nensiza kusebenza. Umengameli wale nyunyana kuleli uNelson Makgotho uthi ziningi izinkinga ezibhekene nabasebenzi bomasipala okumele-ke zixazululwe. What we need to put up front is that there are a number of challenges in municipalities across all 9 provinces, in the local municipalities, in the districts and in the metros. The recent strike that you might be talking about, maybe in Mhlathuze, for example, is about number of issues as submitted through the memorandum to management, ranging from PPEs, and not only these small things that people might think, because people might, while they are home, but people can be on strike because of the PPE. When you are a worker and you find that there are senior managers, mostly who are just temporary managers, you might not even sure whether this institution is moving on, whether tomorrow these people will leave, because you can't have an institution like Mhlathuze that is run by temporary senior managers. A senior manager is somebody who must put the vision of the institution on a both short and long term. But if they are temporary, maybe working for 2 or 3 months, 6 months, others come and they go. So the institution would at some stage collapse. Le nyunyana ithi uhoxisa isiteleka sayo okwesikhashana kulandela njengoba kuqhubeka ingxoxo kwabanazo nomasipala. We then said to management, SAMU, we will put on hold the strikes where there are strikes. Let's engage. For example, we were in Mhlathuze yesterday, meeting management. And because some of the things were not up to date, we agreed that we will continue engagements on Monday. So it's other areas where there were strikes. We are ready to engage management. As national office, hence we are here to assist, make intervention to say what best can we do in order to resolve some of the issues. Some of them might not be resolved in a day, but at least we must put a process where these issues can be resolved. Ithi nakuba ke sokulisile isiteleka sayo kodwa ke angeke izikubekezelele ukuxhatshazwa kwamalungu ayo. But we have given the employer a time that let's engage and see if we are able to reach some of the solutions.
If we can't, obviously we'll have to go back and say to workers, can you mandate the shop stewards? If employers not able to come on board, what do? Workers will then tell, because we are worker-controlled trade union. But at the moment, we think our stand is to engage municipalities, special management. Ngingunkosenthle Mthembu, eRichards Bay. Abahlali basemjondolo yaseDakota eSiphingo eThekwini bathi bakulangazelele ukususwa kule ndawo njengoba bengazizwa bephephile ngenxa yokukhuphuka kwezigameko ezisabekayo okubalwa kuzo ukushona kwezingane ngenxa kagesi wezinyoka, izikhukhula nokuqubuka komlilo. Labahlali ke bakhulume neziko lezindaba kulandela ukusha kwemjondolo yabo ezintatha ngoLwesibili. Bakulungele ukufudukela endaweni engcono abahlali basemjondolo yaseDakota ukuphephisa izimpilo zabo njengoba zilokhu ziqhubeke njalo izigameko ezibeka engcupheni. Ku 10 to 4 umlilo uqala la. And then bonke abantu basangana sasa uphathwa ngalo lwandle sonke esihlabathini phansi and esicelayo bandla uxhaso lo ukuthi bandla sicela ukusuka la kule ndawo la ngoba manje na khalwa ngamanzi ukuthi kusamanzi umlilo umlilo ugesi gcina ungabusazi manje ushaya ingane ugesi lana inyoka yonke lento le izona inkinga esihlangana nazo la. Siyathanda ukuhlala la kodwa manje na ingoba sisondelene namatoho ethu sisondelene nawo kodwa siyacela ukusuka la kodwa singabi buqamama lezalini. Hayi siyacela bandla shem uxhaso kubantu abanalo uxhaso noma yini ukuze sikwazi ukuthi sisuke. Ngokwembiko ibalelwa ekhulwini imjondolo eshile kwasala dengwane abantu angaphezulu kwama200 ngesikhathi ke kuqubuka umlilo ngezintatha zayizolo. Laba bathi ke sebefuna umengameli wakuleli asifikele mathupha ukuzobona isimo abahlala ngaphansi kwaso njengoba ke usizo beligcina luyizithembiso. Inkinga yala ayiqale la manje ngalomlilo. Yaqala from kufika ama-flood la 20 bani amakhulu la lemjondolo ayilunguze kangaka. Asange sinikwe ngisho imaterial uthayela lo thayela. Asiyazi lo mali leyo yayapi ngoba okunjengokuba imeya ke abakhona yasibizela lapha eDakota. Ngaze ngambuza mina manje ngangibona lapho uzosho ukuthi ngiyayazi le ntombazana ngambuza ngathi imali ama-flood yapi ngoba uhulumeni wayikhipha wathi naye akayazi yaphelela kanjalo kwaba abantu abazobuya manje basibuyisela ugesi kulokhu kunengane before lo mlilo lo esanda kuyincaba osesanda kuyincaba ilakho around 5-6 ichokho izona lenyoka lezala emjondolo njalo makungaba nomlilo ilaba aqala khona okhansela noba nabaphathi bakwazi ukutatazela ngathi banakile yonke into le maqedwe kuphela lo mlilo lo kuzophinda kuthuleke ukuba kuyangami mina ngangaba sengidinga uhulumeni straight president ngesimo sokuthini akazobona indawo sihlala kuyona siyathenjiswa kuphele kanjalo. Yize imbangela yalomlilo ingakaqinisekiswa abahlali bathi ke kungenzeka kukhona obephekile wabeke eselibala kanti babalule izinsiza zokwakha njengalona sizo oluphambili abalinxusayo. Ikhona yona imbangela esingayahlezi isole ukuthi mhlambe kwenze khona umuntu ophekile wakhohlwa ke wayilalela keke kungayenzeka nalokho ngoba isikhathi esiningi kuye kube nalokho yabo ugesi nawo unenkinga zawo kodwa ke awukaze wona ngikhumbule angikaze ngizwe ukuthi ugesi ushisile cha kuvama kuba nje izinto ezibanga i-damage ugesi iluzana ukupheka kwethu lokho akuhlelekanga kahle. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika ke uNtomkhona Mvubu ngeSithekweni. Owesifazana osemfekayo kuWard 21 eMtubatuba inyakatho nelikaMthaniyo uKhonzaphi Zwane oneminyaka engama-83 ubudala 83 uthi ke impilo inzima njengoba ehlala endlini yamaplangwe enethayo. Ekhuluma ke nabezindaba uZwane ucele usizo kunoma ubani ongabe umsamariya olungileyo amakhele indlu esesimeni. Usize emndenini wakwaZwane emfekayo eMtubatuba ohlala kwindlu yamaplangwe ebonakala ingawa noma yinini. Isagugu esihlala kulendlu nomzukulu uKhonzaphi Zwane oneminyaka engama-83 uthi akalala ebusuku uma kunemvula ngenxa yamanzi angena ngaphakathi. uZwane ubesesicelela kwabangakwazi ukuthi bamsize
athole indlu esesimeni. Yiso lesingane yami osibonayo mali kube ningena phathi libuka imbobo ukuthi M4 mali nasibeka indishi negubhu kuze kokusa mali into eyokusa size siphume loba linqamuke angihluphi umuntu obuze uthi ongenise emsini nomuntu bathi ephuma bake bangikhipha emsini othile ngeke nguye uyabona nje indlu ngikhulekela uNkulunkulu kade ngikhuluma naye isolo ngikhala lapha ngithi lendlu ngoba uyakhombisa ukuthi indala lesihlezi kuyo manje ngase ukuthi usizo ngoba angisasebenza ngcono ngisasebenza emajardini. Omakhelwane nabo bazokalisa ukudabuka kwabo ngesimo sikagogo njengoba ehlala kulendlu ngesinye isikhathi uye ayokocasha komakhelwane. Isimo sala ekhaya sibi bakwethu. Sibi ngendlela emangasayo ngoba umalina lo gogo ulala phandle base sifika impela sizobuka kuthola ukuthi nathi ayikho into esingayenza ngoba nathi asinalutho kodwa ke sesicela ukuthi uma kukhona bangamsiza bamphuthumele impela lo gogo ngoba akasaboni ngisho emehlweni sehlala nje kanje phansi amanzi wabekezela phakathi endlini azabe nezilwane iphithiza phakathi emabhavini abekezela ngawo lo gogo phakathi endlini ngakho siyacela bakwethu uma kukhona nje onesandla ongafaka isandla asize kakhulu. Ikhansela ku 21 kaphansi umasipala uMtubatuba uPhila Mthiyane na uveza ukuthi isimo salomuzi asisihle wanxusa kuba abafisa ukusiza baphumele obala ngoba ngeke bahlale balinde uhulumeni nokuyinto engaziwa ukuthi zofika nini izindlu kule ndawo. Siyakhuleka uma ngabe ngaba khona umshamariya olungileyo obonayo ukuthi sikhona isidingo sokuthi alekelele kuleli khaya ngalokho angaselekelele ngakho esingathokoza kakhulu ngoba iqiniso lithi angeke silinde kwaHulumeni esingasho kofika nini. Njengoba kusebusika isimo sinzima kakhulu kugogo kanti uziphilisa ngemali yempesheni. Izindabeni ze-1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo eMtubatuba. Ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu uhlangabezene nengozi yezomnotho kanjalo nesimo sezulu masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele mekukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Izinja zilume zabulala usana olungaziwa iyalungiswa inkinga yezimpesheni. Kanti ke owezempilo uphikisana nokuvinjwa kwabokufika ezibhedlela. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lilu 17 rand 84 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u24 rand 25 cent maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphindeke libe u20 rand 89 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope kanti ke igolide lona lungu $3,290.39 cents ounce kuthi welo ngahluziwe ube u$70.15 cents umphongolo. Ake sibhekele nansi ingosi yezemidlalo. Iqembu ligijima esigabeni seBetway Premiership Richards Bay FC lethule ngokusemthethweni abadlali abasha elizogadla ngabo ngesizini ka-2025-2026. Ezinsukwini ezedlule leli qembu lichithe inqwaba yabadlali okungabalwa kubo uSomile Ansundwana, uKeegan Allen, uSiyabonga Dube noThabiso Kutumela wabese behlale isizini eyodwa kuleli qembu. iNatal Rich Boys ekhuzibu yesibeni sayo uMhlathuze Sport Complex ilahlekelwe abadlali ababili abebemqoka okunguNkosikhona Ndaba uYonela Mbuthuma abadayiselwe iOrlando Pirates ezikaMagebhula. Iqembu iRichards Bay FC eligijima esigabeni seBetway Premiership lethula abadlali abasha abayi11. Uhlalwa leli qembu uSifiso Jomo Biyela uthi kuyajabulisa kakhulu ukuthi kule season bazodlalela ekhaya njoba inkundla uMhlathuze Sport Complex isilungisiwe. Well, it means a lot. Kuyinto enkulu kakhulu leyo, not to us but kubantu abasazi kudala bewanathi bevuka sidlala ku-NFT besupporta umnotho awuvumi. Akekho umuntu ongafoda every weekend ukusuka la aya eThekwini. But manje sekwenzeka kwalula for everyone. Abantu I can assure you le ground zohlala ligcwele irrespective ukuthi iPick 3 noma yini zohlala ligcwele because anibala they love football. Ubiyela uthi uyakholwa ukuthi abadlali ababasayinisile
bazokwazi ukusiza leli qembu liqhubeke nokuzinza kulesigaba esiphezulu. I can promise you that with the caliber of players that we have signed and the players that we have retained, I think we've got best players to compete. Omunye wabadlali omusha osayinwe ileli qembu, uGabadino Mhango, uthi ukulangazelela ukudlala kuleli qembu nabadlali abasebancane, kanti uthi ukholwa ukuthi uzokwazi ukusiza leli qembu njengoba nesipiliyoni kulesigaba. First of all, thank to Richards Bay technical team and everyone to give me another opportunity to be here. And yeah, it's the same league, it's the same football, but for me it's a new chapter, so I'm just looking forward to the new chapter. Like I say, it's a new environment, which is Richards Bay. So for me, I think I have to adapt it to the team, and I have to adapt to the new players that I'm going to meet here. And I think for me it's going to be a good thing because we have young players in the team, and plus my experience with the young boys, I think we'll work together. Leli qembu uzokhumbuleka ukuthi belidlala imidlalo yalo yasekhaya enkundleni yasemlazi Kingswell ithini, kanti kulindele ukuthi libe ingxenye yomqhudelwano weMTN 8 ezoqala mhla lulunye kuNcwaba. Izindabeni z1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Asike sikubhekelena nasi isimo sezulu esike sakuthembisa sona. Zulumnyama ngiyazikoqisa ke nokho bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.